Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunipeka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona iloan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwenye bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Ema oledi manje uthe uzoyifaka le mali. Ungahlalisa intwana kabuhlungu ma oledi. Ngizobuyela kuwena mama. Too short. That's more. Isithini ndoda waqhamuka uSumataba ungwana nje uhamba uchuka yini kwenze njalo? Awufuni wakwazi ukuthi kwenzakale. Kanti yazi ukuthi ngiyazi kwenzekaleni. Ngizwile wena ukuthi ushone ngale ko general ukujenerala kwabamba ngechap chap ushayele okung fu lapha. Awungitshela uhlangana nathi yonke indaba zokung fu wena. Angihlali le channel lemfundo sokufo nonsense. Awumeka. Lekufundise nini le China? Ngimfundise namhlanje ekseni. Wasuka namhlanje ekseni wahamba otesta amandla akhe kung fu. Hayi bese ngibona ukuthi ayikho into engayibambanga la sengumaster phela mina. Love more. Wena bukayisa wena. Okunye love more bese ukhulumile neGuni ukuthi mina ngifuna ukuhlehla enombolweni. Ngale nombolo yakho hayi no ayikho inkinga wona too short yabo mina ngizohamba ngiyofaka ulayini lapha kweGuni yathi abami Hayi love more uzokubamba seke. hayi Cosmo nje hayi hamba lamataba ungwana lawo nabazi bakuthola. awukhufu wenze njani wena Sengikumbule kaya labazali bami Sengikumbule kaya labazali Yazi nodedala yazi mnokale ngithule ngifuna ukuyifaka nodedala ushangeza wahamba nge-full view open view FHD donsa ngo-4K ubalenga fa umabeka la Dodedala Lisibuka in 4K. uyabamba nodedala uyaqina nodedala Sengijwayela amasimba wena. Nasenayitaliya. Asho madoda sholo nangu6 nangu7 antshela ukuthi uzophakama ngiphakamile kuthamba kunyaka uqhwala dodo mfowethu dodo ngishawa ukuthi kuyithamba kunyaka ungishayisele lezo inombolo zami ngishawa ukuthi ngikhanyise madoda go correct yes nangu6 ngakutshela general ngathi ngila manje ngila handyman wena uzozwa ngamanje kuthamba kunyaka nangu6 nangu7 mashlone elibovu shaka uphakama uqhwala kwabomba ijele lonke wash Usaholela ubani uBob? Sat madoda. Siyasitrayela. Siyasitrayela wena. Sewuyaya nje jele ukhaphalala. Ukhawunye wena kunyuka jele. Ngiphakamile nje. Mama nikwenzani? Le nombolo idalile. Ulimaza inombolo yama-26 emhlophe. Waphakama ngomuntu ongena fanele uphakame ngayi. Umuntu wababa lo mphakama Ngicela kangani? Awukhanyiselwa nomuntu uma uzophakama uthi ubani ozohamba naye. Usada. Hayi, hakwethu. Doda. Bamba udonga. Mfethu imali. Bamba udonga. Hey, usiyeke letho. Tunusa. jwayela kabona ngiyanyisa Zip. Hayi nakhona ndoda enkulu mina bengithi ngoba isinqaphile inombolo kaBhova ungasale mhlawumbe usunyusela mina istebhiso ngoba uyangibona ngizwana into engasile. Futhak. khuluma amasimba Sokani la, ngivumela kanjani nina? Ijele ngizoswela into le.
Ish ndoda enkulu kodwa umina obesebenze le nombolo emhlophe. Simon, Joel, phumana! Nabaphangisayo kodwa kaze baboshwa kuyonto okudlala inombolo. Mama, isto sesifikile emini yabo sekunjalo Usho? fresh sekunjalo hamba ngoba Hayi ziyakhala. Besayitsheni ngixolele. Besayitsheni ngixolele. Besayitsheni ngixolele. Ngithi ngiyamuthusa nje. Ngithi ngiyamuthusa nje. Hawu ndoda emnyama u Red Devil nongoloza. Oh mana na. Umsaluti. Engishuleka nomunye ulayini la nongoloza. Ingakanani la funda nongoloza. Ngangonyoka umsunukanyoka amangubani. Oh mana na. Enongoloza. Shayisa nomunye ulayini la. Bazi u2 short ngitshela indaba zokuthi ufuna ukuhlehlele nombolweni yena usefuna ukuphumela eminyanga ayoba wenza lezi zinto zobani Lil Wayne usho ukuthi yena uyoba uyabuleza u2 short lapha eminyanga. Hey. Hayi man. U2 short ziphi ngo2 short? U2 short uhlele eshayisa nezinombolo ezingakhanyi nezingasingeneli samakarikade. Okokuqala u2 short ngithaka yophakama. Waphakama ngomgcoxo waleyo ndoda ezingqeni. Akucinanga lapho. U2 short wazosifundela ulayini ongangeni ukuthi yena uzibetha ngokujibhela kamhlaba unonca. Kanjani? Manje u2 short usethi ufuna ukuhlehle nombolweni. Injalo nongoloza. Ayingeni man. U2 short indoda emnyama. Sisebenza ngaye. Ngakufundela lelo qiniso ukuthi ziyakhanya ezika2 short. Ziyangena ezika2 short. U2 short ufakwa la aphume la ndoda. Yadibona? Hayi njalo nongoloza. Ngangani uzijipa? Uyazibetha ngokuthi ajibhe. Ngizibetha ngokuthi ajibhele lapha equlumbini lalo ndoda. Ngimcoce abe umcoco waleyo ndoda ukuze aphumeke ngokusemthethweni. Hayi nongoloza ayingeni ke njalo nongoloza. Nongoloza uyazi mina ugeneral wama280 la. Imini owafaka le yantwana emkhambathini. Le yantwana afayiqalela lapha kumina kube imini oyicoca mase ngidlulisela kuwena nongoloza. Hayi ngiyadibana lavmo. Ngiyadibana nongoloza. Ngiyadibana thole lenkunzi. Ngiyadibana ngongona embono. Kodwa ke njengendoda enkulu esiphakeme kuyaphoqa ukuthi u2 short angaqala athi ukuthithivate yilo ndoda sekungamthithivate ke nawe futhi lokho ku2 short ke ku right phela wena lapho ngoba kancane ngiyovela ngikubambisa okwekati nje ngikuthi hayi nongoloza ushuthi nongoloza kade wayiqala lento wawucoca negadi awutshele mina ingena yonke lento yekati manje la hayi love more ngisho phela lokuthi kungaka angeke ungichitha ngisho isikhathi esingakanani ukubamba ngithi bhuqu bese ngimphosa kulesele yakho manje ukumbambisa okwekati ngeke ngithole kahle lokho yona Kumele banjiswe ekati. Ukuphi lokumele banjiswe ekati? Ukuphi lokumele banjiswe? Wena two short angani usushwileka nje la wena siphe sakho sokuqala wena ndoda. Ukuphi lokumele banjiswe ekati? Emnyama. Nongoloza. Esokuqala esenhlonipho. Uyadibona? Awuvela ufike uphoseka nje emagunyeni nako general. Uyadibona? Dibona ke ndoda. Khona ulayini wakho ongigcina ngingadibani kunongoloza. Ngaleli dina uzomela ujibhele eqolombeni lalo ndoda. Uzosida eqolombeni lalo ndoda nonongoloza. Dibona? Ngoba nongoloza. Love more. Ngizibetha ngokuthi le ndoda ijibhele eqolombeni lalo ndoda ngelikamadala. Bakhona ulayini ngizibetha ngokuthi ngibheke nayo. Hayi njalo nongoloza. Azingene zakho two short. Azingene zakho ndoda emnyama. Ngiyazibetha ke ukuthi ngelikamadala ube seqolombeni laleyo ndoda. Abo oh mana na. Oh mana na. Oh mana na. Oh salute. Salute. Hey, ungichazele kahle. Chaza ukuthini nongoloza ukuthi ngijibhele eqolombeni la.
Wena. Sofa ujiphele kwelami ikolomba kuqala. Athi abamba ndoda. Hayi ngobani manje? Hawu ndoda ngithi wena uyishaya ngophume enombolweni. Sabaphinde siyikhuluma phela enombolo ukuthi wena usuyishaya ngophume enhlambeni. Ngeke la kumoke hayi akwazi nakanye. Hayi sibe simashela khona. Hayi la buke la sicexezulu. Asibe simoshela khona nxa yahamba. Hamba wena. Oh, Mazo. Sawubona mphathi. Yes, njani? Ngiyaphila mphathi. Sikhona. Yeah. Ngikusiza ngani? Hayi mphathi khona udaba serious ngize ngalo lalimayelana noGatsheni. Okay, awume kancane ukuthi awu serious. Sengikhumbulile. Nambe ngivele ngidinga. Ngikushayela amazulu. Lalela. Sundela kancane. Kunesikhundla esikhona la emsebenzini. Manje ngithema ngithula ngibuka istaff sami la. Ngabona lesi sikhundla lesi sifanele uMasu. Ngoba umuntu okhuthele nothanda umsebenzi uyabona. Manje ke ngivele ngathi nje lesi masiqhamuka ngathi lesi singamasu. Hawu. Mphathi manje ke into ezinhle ifanele abantu abasha. Angifuni ukuthi ngize ngikhiphe advert, ngikhiphe post. Maso suke lezandleni ezwrong. Uyayibona leyo nto. Oh, ngiyabona. So apply. Hayi, uyapply. Ufungele nje ngoba esakho. Hawu ngivele ngingene nje. Ngabe yini lena mhlawumbe ngiyenzile sengideserve ukuthi ngize ngingene lesikhundla. Khona uThomas. Kodwa ke phela kufanele nomphathi ajabule. Ajabule. Hawu. Ujabula kanjani manje umphathi ngokungena wami esikhundleni sekujabula umphathi? Ngithi umphathi uzofaka. Yebo? Bese wena ke umfakisa isandla. Ngifakisa isandla. Sifakwa manje isandla mphathi? Hayi wena Zulu. Oh, nawe usuyile enhloko yoGatsheni. Ngokukhulu nje ukuyithoba mphathi ngendlela engihlonipha ngayo bengalindelanga ukuthi ungasho into kanje. Hawu. Yazi sengizizwa nje ngingekho comfortable ngalento nje sexual harassment nje lo usuyisho njengamanje. So sorry ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Uthi uGatsheni wenze njani? Phathi sinenkinga lana uGatsheni udayisa insangu la ngaphakathi udayisela iziboshwa. Wenzani uGatsheni? Udayisa insangu la ngaphakathi udayisela iziboshwa. Hayi bengazi. Yabo nje mawasuka manje. Ngazi manje ikhonto wrong ngalo. Mawasuka manje kuyilapha kulokho yakho uzoyifica insangu. And nje uyibiza ngenani eliphezulu udayisela iziboshwa la wenza ibusiness uGatsheni la ejele. Khona la. La ejele. Ushuma ngamanje ngayifica. Hayi, kulungile nje iqondisa yonke lento mazongiyabonga kakhulu. Angithi uyabona ukuthi lesi sikhundla sikufanele. Oh, okay. Okay. Phuthum. Nombala ngani. Ngicela uyovala lapha la kuma locker room. Locker room ungangeni umuntu njengamanje uze kufike mina. Manje shesha. Uyamnumzana? Awu hey, kuyabenyathi. Musuke kuyabenyathi. We general. Nina imali yokuthenga ogwayi, phafuzana nogwayi. Imali yami kodwa ayikhokhiwe. Awu kahle kahle. Waza ngamatshe Gatsheni ubona ukuthi usuku namhlanje lihamba kamnandi kanje. Lo shona lingasemnandi angeso. Ngifuna imali yami general man, Gatsheni. Imali yakho uzoyithola bani hawu. Ufuqana nogwayi kusayimali yami kwayona le. Hayi khulula Gatsheni yazi. Hey wena. Hey mphathi wami omuhle engimthandayo. Ngena sengingenile. Lalela ke Gatsheni. Awuphuthumela ofisini lami. Khona ufanele silungise kushesha. Hawu mphathi sengisendleleni. Uyazi ke mphathi wami omuhle ngeke ngakuphathela lutho. Hayi, kulungile siyona. Awufikile. Uhamba usinda wena. Ukade ngingafike ngibhodle lapho ngoba ngiphethwe isilungulelwe ngeso. Mangibuya la ngifuna imali yami. Hayi khulula Gatsheni. Fosa. Awu mphathi wami omuhle engimthandayo. Hayi mphathi ngithe mangibizo wena ngashiya phansi yonke into. Awume mphathi ngibheka ukuthi awukho nokushephisana umphathi amunyonke. Amunyonke. Mphathi lento hlezi ngisho mphathi ukuthi kufuneka
sibambisane singabasebenzi nabaphathi bethu sikhombisa ukubathanda. Mphathi. Angazi ngizwe umphathi kuthiwa ngathi bephuthuma. Ngiyaphuthuma Gatsheni. Ngifuna ukuthi ungibonise la. Hayi nkana we Gatsheni. Ngifuna ukuthi ufake iso nawe la. Ungitshela ukuthi ukhona la. Khuleka unikwa yimini imvume we Gatsheni. Bheka la. Mphathi ngibheke lapho. Vula bo kanti yini manje? Sunedumbe. Hawu. Yini mphathi? Yini hayi itsanga ngaka. Hey mphathi kahle mphathi ingene kanjani intsangu la ejele? Hayi mphathi yabona izinto enjena idinga ukuthi iphenye mphathi. Intsangu ngaka. Cha mphathi ishele mina ngizoyipheka. Lalela babazi into yokubatshaza weGatsheni iningi futhi ngiyabona ukuthi le hayi ngabophisa umuntu isikhiye silahlwe le olwandle. Ingene kanjani lentsangu? Uyazi uyibuza umbuzo bengiyibuza wona nami ukuthi ingene kanjani lentsangu. Kodwa ke siyeke indaba ukuthi ingene kanjani. Ifunani kwilokha kaGatsheni. Iwona umbuzo engifuna sibambisane kuja abantu ababambisene ngokomsebenzi. Ifunani intsangu kwilokha kaGatsheni. Cha mina mphathi into engiyibona usubanjwa amalima ihamba nalogwayi uhamba nalensanga yile mmesi ihamba nalensanga yila maphilisi ahamba nalensanga konke kutholakala uyiqhubekela kaGatsheni. Khuluma Gatsheni. Mphathi ngithi nawe ibheke kahle lento. Ibheke kahle ngingehlo lomphathi. Mphathi mina sengisebenza isikhathi eside kabi mphathi la ekhaya. Ngokuthembeka. Izinto ngiyasola mpapa zami kungiframe mphathi ngeke. Bangiframe mphathi. Frame obani? Ungazokwenza ugogo wakho mina. Angazi kubona labo Hercules. Lalela la wena. Usukusola konke abantu ngamaphutha akho. Angikutshela ukuthi ngizokubamba wena. Hayi lalela Gatsheni lokhu usuku olungafiki nolwakho ke selifikile njengamanje. Hayi. Lalela ke. Mphathi. Musulokho ungidefela la. Ngitshela into ezokwenzeka manje. Uphelile umsebenzi. Mphathi. Uphelile umsebenzi Gatsheni kade ngiyibekezelela le nonsense yakho. Mphathi uyangazi mina mphathi ukuthi nginabantwana abancane khona usaqhwa ngisho manabukeni. Ngiyamsebenzi. Mphathi ake sithi mhlambe ngiyavuma ngithi mhlambe kwenzekile ngephi noma kungemina mphathi ngicela nawe usebenzise ubuntu. Anginamsebenzi ubuntu bokwenzani? Futhi lento singayixoxa mhlambe njengamadoda mphathi kuba nawe ngizoyikhuluma nawe wena uphelile umsebenzi futhi awuphelanga nje kuphela umsebenzi uzophinda uboshele leli cala iboshela le nsangu egcwele ejele lami uboshela lamaphilisi lalezi ikhalo oyibhatayo la msebenzi. Hayi mphathi hayi umlele yonke into yomsebenzi uyishiye la. Mphathi ayikho into engisezoyisho kuwo khumula impahla zomsebenzi. Hayi noma ufuna kulekelela cha kodwa mphathi ngifuna ushiye yonke into la mphathi kodwa mina ngingumuntu othembekile mphathi sekusebenza isikhathi sengisebenza isikhathi eside yakho mphathi cha bengenzela yini le bengenzela iboshwe mphathi ngoba siyantshontsha uhlala nabo wena naleyo nto le khumula yonke uzoqoqa yonke le nto mase khumula Konke isemfaki wathi libiza kanje. Ujojo amanye umsebenzi la uzojojwa yimi ke manje. Uyiphi ke manje ke. Khumula. Thatha lo muntu. Umphathi kodwa thatha lo muntu umfakoza Nkosi. Hayi kahle ubiza abalekhi umthetho. Uyaboshwa manje Gatsheni. Uboshela lensangu oyifakela ejele lami ngokungemthetho. Uboshela ezidakamizo egcele lami. Kuyadalwa wena. Mphathi yini? Ayi uma nawo wena thatha inhlabathi uyifake phakathi. Hercules mfowethu manje uthi thina sekukhandela uzungu mfowethu ikhanda liphehlekile sikhuphashe hayi Hercules mfowethu uyangazi mfowethu uzokwalasha manje uzosetshenziswa njengobufakazi enkantolo unelungelo lokuthi uyithole umeli wakho uma ungenaye inkantolo izokuhlinzekela umeli wakho susa hayi sumoshiwe kanjani hayi mfowethu angaze ngaba umphathi kodwa mfowethu angaze ngaba umphathi
mphathi uyangazi mina ngisebenza ngokuthembeka mphathi. Hayi bo. Mphathi. Hey, musulombebeza wena manje. Mkhaya wami. Hayi mkhaya hamba kanjani mkhaya? Angisakwazi mkhaya uwe kanti lophepheza la. Ngezwe khala uphupho ubomsozo mkhaya. Lutho mkhaya ufuna lo hambe khona nanokuhlangana nje nawe ngiyangicasula. Hey sengizwa ngomsuzo nje mkhaya ukuthi hayi kade wagcina ukuthinteka amavalve asebophile mkhaya. Hayi mkhaya ngeke mkhaya. Ngeke mkhaya. Sazama ukululama mkhaya ngifuna lo hambe khona mina mkhaya. Hayi mkhaya wami. Ngokwesiko ke la ejele uma uke waba umgcoco kanongoloza uyohlela umgcoco walowo ndoda noma ungayeshayina uyayele ko-Thailand kodwa uyohlela umgcoco walowo ndoda. Ngeke mkhaya ngeke futhi ngizophela mina ngeke mkhaya. Ungigcocise kancane mkhaya ngizosheshisa. Hayi ngizomtshela kumalunga. Hayi amazami ngomtshela abantu abanamalunga wakho mina. Wena la udusala. Khona mkhaya bawumbe mkhaya Sengikhumbule ekhaya labazali bami Sengikhumbule ekhaya labazali bami Umama nobaba bangishiya ngisasemncane Umama nobaba bangishiya ngisasemncane